Usumuhle kanjena mina sengivele ngadideka. Uyazi usuvele wayinhloko sekuthi nje angivele wenzani kanti kusasa sizovele sishade. Hawu hey, yazi mina bengisathi phela mina ngizoncoma wena kahle kahle ukuthi kube yimina oncoma wena. Awukambe. Eh. Ngoba mina ngizwa sengikuthanda. Eyi kodwa eh ngathi wena kufanele usho lawo magama. Mana, kodwa phela befana yacatshangwa yimina manje ngathi uyangicabangela. Nakhu sengigijima. Ya, sesewagagameleka, ngathi Hayi, uyawagagameleka. hayi, hayi. Uyabona udala emvunulo yakho sekungathi nje ungavele uhambise izibizo. Cha manje angithi Ungembese. mina ukuthi manje sesihlangana phela endleleni bengithi sofike sikhulume kahle lapha kumcimbi esiyakuwona. Emcimbini, sengithi mina kanti kulindweni unyuye yini. Asivele nje siyiqede manje le ndaba. Ukuthi kube njani ke? Ngoba phela sisaqala ukuhlangana namhlanje ngisafuna ukuhlola Hawu, nje. kanti wena uyasindwa yini? Oh phela vele u-1 plus 1 umayibuthi. Ayi, Mina kodwa bengithi manje- nje asivele siphoqozane nje kukhulunywa indaba ukuthi ke siqedile manje. Mana-ke kodwa manje inkinga manje ntokazi ngathi mina kufanele ngikhulume lowo mazwi kuwena uyabona ngoba manje ngathi mina engaqale ngakukhulumisa lapho la Nakho phela Facebook. ungasasho wena usulinde ilokhunjani. Ehhe. Ulinde umcimbi manje Eh, sukuthi phela- khanyiswa ikhandlela. Awe. Prime umuntu uthola ukuthi umfana umvakashele ubhizi lokhu ekuluma endlebeni hayi bo ngena odabeni angizelanga mina ukuzolunywa indlebe la. Manje kanti oh, hey. Wena kanti awuvuka ukuthi mhlawumbe sisazokwazana ukuthi umuntu othanda izinto ey'kanjani Asazane nje endlini. Wawufuna sendlini Sheshe yebo. Sheshe. Khona namhlanje noma Awu kanti kunani kona kwayi namhlanje? Kunani? Cha ngeke ngikwenze lutho. Uyolala nje nami ngilala. Oh, ufuna seyolala? Hayi ukulala lokho kwembatha. Ukulala lokho uthi ulala ohlangothini lwakho nami ngilala ohlangothini lwami. Wena ufuna ukuthi sisheshe sazane. Ngoba phela la umuntu omazi kangcono sengidedele nami sengiyikhiphile nezikhwama zamabele. Yila ozongazi khona sengisusile nezinkophe nakho konke ungibone ukuthi ungakwazi yini ukuphilisana nami. Ngathi sobuye sikhuluma mhlawumbe uma ungangibeka la ngizodonsa ngey'nyawo mina soficana phambili emcimbini yabona. Manje ke ukuthi Wena manje sengibona kanti wena hayi ukuthi manje ngibuka lento ukuthi manje kusamele ngicabange kahle ngale nto manje athi intokazi ngigijimela phambili ufuna kakhulu. ukucabanga. Hayi kahle kahle ukuthi context afele nami ngilungise kahle la. Ngizwa ngathi ngiphethwe yisisu. Ngathi ngiphethwe yisisu angehle. Angehle.